abantu ke abaningi Ushembe bamlandela benezinto zabo bengaswele lutho baphelele bengaguli ndawo bezwa iphunga elihle lasezulwini bayithanda lento base beyayilandela noma ekhuluma Ushembe bahlala bamlalela konke akukhulumayo indaba yakhe eningi ayingalotshwe ndawo kodwa ababemlalela basala nayo basala bayikhuluma noma engasekho bathi baba wathi kunje baba wasifundisa lokhu nalokhu zagcinwa zonke lezo zinto namhlanje ke ningavumi ukuthi abantu bathi asikhonze Ushembe ngokwabo Amen bese besihlahlela izindlela zabo bathi yizo ezokukhonza Ushembe Ushembe akakhonzwa ngokwabantu basemhlabeni ngoba akazange ayikhulume leyo nto indaba yasemhlabeni Ushembe wayengenaso isikhathi sayo kakhulu indaba afike ayikhuluma indaba yasezulwini nokukhonzwa kwakhe okwasezulwini wathi mayisibiza wathi khona umuzi asibizela kuwo wamaNazaretha okhazimla ngaphezulu kwelanga nenyanga ngakho webantu bami yekani lokhu nalokhu yenzani lokhu nalokhu akazange akhathale yithi akashonga ukuthi laba bantu noma sebephendukile abehlukani nezono sengiyabayeka cha wayelokhu esithanda nje njalo ngisho sehambile emhlabeni waselusa ngendlela eyiningi ngasekuphakameni kwabuye kufika abantu abangayimbathi ingubo emhlophe abathume athi hamba ye kubantu bami uyobatshela ukuthi ngikhona ngibabhekile ngisho njalo indoda yasenhlangakazi uma ubaba efika entabeni ngabe yakwaNgcobo ithi ngibona ubaba agibela ihashi lakhe elimpunga agijima kakhulu selijukela imanzi uthi wathi mayifika phambi kwami wayesema uthi ngase ngithi mina hawu baba ugijima kangaka nje yini uthi washawa mntanami ngimema abantu bami engibathandayo naba ngithandayo ngifuna babe khona la entabeni uma sebefikile ngifuna ukubaloba amagama abo uthi ngase ngithi hawu baba kungakabalobi yini uthi wayesethi njalo mntanami ngiyabaloba lapha behlangene khona ngeke ngibe khona ngibalobe uthi ngase ngibona indlu enkulu lendlu igcwele amabhuku uthi wayesethathe elinye eselivula esethi hawu mntanami elakho igama alikho la lo muntu wayengwaseweseli ukholwa wayesonke weseli uthi wathi ke elakho igama alikho la lokhu ukukhuluma Ushembe wayethumele ngamabomu ukuze azosiqinisa ukuze sazi ukuthi noma nini la sikhona uma siphethe igama lakhe usuke khona phakathi kwethu nanamhla ukhona nanamhla uyawaloba amagama ethu ngoba okwakhe ukubasihlangane njengoba sihlangene nje siphathe igama lakhe ngendlela esafundiswa ngayo hayi ngokwethu singazenzeli okwethu ngoba masenzo kwethu uzawusicumkela abe sesiflathela ngabe sasibheka
bese senzela lutho noma simbiza angezi. Kwahamba isikhashana kwafika abantu bephuma eMgungundlovu bathi sithunywe inkosazana yomlungu. Ithi le nkosazana kufika umuntu lo muntu unsundu mde uthi nginebandla lami engilishiyele ngasenanda. Hamba ubatshela abantu abami ukuthi ngiyabona ukuthi bazungezwe izitha, kodwa abatshele ukuthi bangesabi bangangenwa uvalo ngoba mina ngikhona. Izitha zabo ngizayikhipha phakathi kwabo. Bafika ke labantu kwakumfundisi uKheswa waseMgungundlovu. Waphinda futhi Ushembe. Inkosi yasePhakameni ithi ayivunule isina esigcawini lesesikhulu esiphesheya. Uthi kwafika amaphoyisa abelungu laba basemtshebheni. Behamba nomuntu omkhulu kakhulu, isikhulu sempi yamangisi. Lo muntu wayengu-admiral ephethe impi yamangisi yasemanzini. Uthe ubaba esemgidini kulayini egida kwase kuza iphoyisa selimcela esephuma ebizwa ilesi sikhulu. Esethi lo mlungu cha ngicela sibuyele eceleni. Base beqhela ke bema kude lapha. Uthi loku enikwenzayo nakuthatha kwavelaphi. Uthi baba umuntu owaqalayo lokuhamba wathi kwavela ezulwini. Uthi uqinisile mawuthi kwavela ezulwini. Akekho umuntu wasemhlabeni owayengenza lento. Lento uma uthi avela ezulwini usho khona impela. Wayathi kufika kanjani? Uthi ubaba cha wayathi kuyayifike nje nasemini nasebusuku. Kuthiwe yenza kanje fundisa abantu lokhu nalo. Abesevuka ke esesifundisa. Uthi ke lo muntu mina sengihambe wonke umhlaba. Nginkosi yempi yamangisi. Kuningi okuhle esengike ngakubona. Nama uniform lawa emkhosi. Amakhosi ezizwe nazizwe ngeke ngiwabona. Amahle kakhulu ngaphezulu kwalokwe. Nina ningabantu abamnyama. Akukho lutho lwenu olungangithatha mina. Phuma ezweni eliphucuzekile kakhulu. Uthi kodwa namhla kwenzeke isimanga. Ngithe mangibuka lento yenu. Ngezwe kufika izinyembezi. Njengoba ngithi abakubize nje kade sengimilapha sengikhala. Lento yenu yeyangene emoyeni wami. Kwafika izinyembezi. Akukho lutho mina oluke lungenze ngikhala. Noma ngibona umuntu efa phambi kwami angize ngakhala. Uthi kodwa lento yenu ingenze ngakhala kwafika izinyembezi. Uthi ke ngikubizela into yinye. Ngibona sengathi awukabi mdala kakhulu. Ngithi kuwe lento ungayiguquli uyenze enye into. Njengoba uyihlo ayifundisa nawe uboyifundisa kanjalo uyigcine injalo.
ungayiphendula uyenze enye into ungayenza ifane nemdanso yamandiya neyabelungu nikwenze nje lokhu njengoba Ushembe anifundisa kona uthi-ke ubaba ngabona ukuthi lo muntu uthunywe Ushembe uthi ngoba ngemva kwaloko kwafika abelungu ekuphakameni bathi usesiyibonile le nto yakho inhle kakhulu manje sesihlelile sizawufaka imali sukwakhele inkundla enhle kakhulu kuso lesi sigcawu sakho bese niphuma-ke ningene la esigcawini nizawusina lana lo mgidi awusezi ukubukwa mahhala kuyinto yokubukwa mahhala lena khulu kambi le nto yinhle abantu abangenayo bazokhokha imali bese ke sicaphuna nathi ingxenye nawe bese sikushiyela okuthize uthi baba ngase ngicakulungile hambani ngisazocabanga kwadlula insukwana babuya bathi hayi neplani yestadium sesiyakhile wayesethi baba cha ufikile umnikazi walento wenqaba wathi cha akafuni ukuba kwenziwe lokho manje ke nami ngiyesaba ngoba anginakuzenzela lutho umsebenzi womnikazi base behamba ke labelungu sebedumele sebemncengile kakhulu sebezwile ukuthi lo muntu abaya kulofundile uno BA manje bazawufike bakhulume nje kalula naye ezwe akuzukuba khona lutho lolukhulu angazi ke ukuthi kule minyakana engemngaki nina ebenikubona bekunjani bekusayikho yini lokho kwakhalisa lo mlungu noma nani bekusanikhalisa yini lokho ebenikwenza ngoba lolu uhambo losizi neyinyembezi so njalo umnikazi wayibonani lo munyu wayewuthathaphi yena thina uma singasenawo lo munyu senziwa yini sinjani kanti thina lo ukuhamba sihamba kukho kanjani sihamba ngokwethu noma sihamba ngokumnikazi noma sikhathazekile ngeinto ezithize ezingasho lutho ngoba ubuningi bethu nobukhona bethu akufani sinele sababaningi kakhulu base bebakhona abakhetha inkosi ngoba bezodayisa babakhona abagqoka idwedwe ezimhlophe ngoba bezokosa amasoseji la edaladini zomuntu babakhona abavula abayidaweni ngoba ingoma bengasenokuyisina ayisabukwa umuntu ingoma masiza la kwaShembe sizoyishaya khona ingoma sizobathola bazosibuka akho mgido busakhalisa umuntu manje nabantwana bethu bebenza ihlazo amadoda amadala bekisandla mayedlula phambi kwabafana bawo ebabona begila imkhuba sikhona ukugida lo umuntu abeka isandla benamahloni athandazela ukuthi sengathi ngabe yakhe ingane ayikho lapha kodwa manje uma icabanga ukuthi ayikho akazi ukuthi uzothi ayikho kanjani akusikho lokho kwabonwa yilo mlungu lokho kwabona oyilo mlungu kwakungokunye nemvunulo le kwakusene kaShembe nemvunulo kaShembe yayingakwenzi okunye yayenza okwasekuphakameni kuphela namhlanje imvunulo kaShembe iyaphuma
iyovunula ememulweni ngoba sekuyimvunulo yethu noma umuntu ehambile emhlabeni ayibuyiswa Ushembe azoyihlambulula nama lokho engishoyo kukhona abantu abangakaze bakuzwe enhloko thina ke sahlala eduze kwenkosi yasePhalamende sayibona imvunulo yomuntu ilethwa kuthiwa akasekho ibusiswe ivunyelwe ukuthi singavunula omunye umuntu maye ngakahlanjululwa yayingaphumi iyokwenza okunye namhlanje uma kumkhosi kaShaka uthatha yona lemvunulo ogida ngayo isigcawini phume ngayo Ushembe akashongo njalo mina